manene namanenekazi boma wami bobaba bobhuti bosisi bafowethu bogogo bomkhulu hlamba ngiqale ngogogo ngiphinde ngiqale ngomama manje ngifike kwabesilisa ngiyothi ngifika kwabesilisa bayo bese bengizwile ukuthi ngitheni komama bese ngicela ukuthi laba besilisa bathe bakuzwa lokho engikusho komama nabo bekuthathe bekusebenzise ngendlela engiqondise kumama. Umama uyazazi unezinseka usekhaya uyazibuza uyaziphendula ukuthi kamakhelwane ingane zakhona zenza ngani. Kungenzeka futhi ukuthi uyazibuza uyaziphendula ukuthi ezodadewenu noma ezabafwenu noma ezasekhaya elikhulu zenza ngani. Kungenzeka ukuthi ngokokudala nje kukaNkulunkulu kukodwa balotshelwe vele ukuthi inhlupheko into abangasoze bayiswa. Nawe kungenzeka futhi ukulotshelwe lokho kodwa ngenxa yamaphutha abantu wavundle esibelethweni sabo ingakho izinto zakho zimnyama zinje. Noma nawe kungenzeka ukuthi uqeqeshile ufundisile ukwenza konke einganeni zakho kodwa kunephushana nje ungaliqondi noma ongalazi ukuthi ngabe yilo yini lakha abantwana bakho bebeyilolu hlobo abawulo abaphumelele indawo imisebenzi bayifuna bayithola abanye babo babulawa ama drugs iweekend neweekend babhukuda otshwaleni. Ngizothi ke kuwena mfowethu ngizothi kuwena dadewethu ngizothi kuwena mawami ngizothi kuwena salukwazi sami ake usukume ngelinye ilanga uthi isho kuthiwa ngabe isilimi esigxiza amathe ngoba sesikhulume ngoNkulunkulu esingakaze sambona kodwa uyozibonakalisa ngabantu abathile niyobabukela phansi kusasa ngenkathi benitshela ukuthi le ndlela iyahambeka. Thina nje silalele sikuphiwe saqhosha futhi ngakho ukuthi kunento enginayo engayitholanga ngumuntu ophefumula njengami noma ophefumula njengawe kodwa uNkulunkulu uyehlisele kimi wathi indlovu yalala phansi ngomhlane ibulawe intuthane. Bonke ababuka into inkulu bese bethanda ukuyithanda noma bebuka into ilandelwa inqwaba yabantu bese nabo befuna ukuyilandela. Ngelinye ilanga bayokhohlwa umnyango omncane ukuthi mawuguqe kuwona kaguqa wangena kungenzeka ukuthi uphume nezibusiso abantu abadala bekuzwile. Ngizothi ke mina kuwe ngosuku la ngomhla ka24 ngidinga umuntu ongakholelwa nya edlozini ngidinga umuntu okholelwa ngqo edlozini. Ngizothi bonke laba bantu esandleni sika MC PHOLOBAS ngo180 rand kuphela zikhona imanga engabenzela zona behambe bengikhuluma umhlaba wonke. Abakholeliwe kimi bacelelo lusuku lungakashayelanga nge24 bathi mapholoba sizwise lenduko okhuluma ngayo sihambise ngobumnyama siye kulomfula okhuluma ngawo. Sizoba ingxenye yabantu abazokuthengela lamasudu washila ukuthi fanele bengangama province ayishaka lolunye 9. Sizoba ingxenye yabantu abazokunikelela ngokukhulu. Ngizothi ke kuwe mntaka ma nawe mntaka baba akuyona into ethandekayo ukuthatha imali yakho ekufanele ngabe uyidla nezingane zakho without ukuthi omunye umuntu azi ukuthi uyithole kanjani. Kodwa mina ngizothi ngikhuthaza lo ongazi ukuthi uNkulunkulu udinga umdumise ngokuhlo okwenzekele. Uma uhluleka namhlanje ukuyothenga isicathulo esisho ukuthi uzohamba ngaso sigugile isho imali usunayo azi ukuthi ebusweni bukaNkulunkulu wesinengiso. Abantu abaningi bazi ukuthi ungabonakala uveza izamba zeimali noma uveza mhlambe sekukhona into ethile oyitshethe kodwa ngizothi mina ngikuphikisi lokho kodwa yihlandla lami manje lokukhombisa izwe amandla engiwaphiwe uJehova makhulu. Kodwa manje into esabisayo ngawo ngo180 rand ngikwazi ukucreate isamba semali esingaka. Ngithatha abantu nje abawu4 ngeshwa basuka kwiprovince eyodwa bathi mapholoba uma singayithola le mali esiyilindele esesiyilwe nohulumeni isikhathi eside siyobuya mfana kithi sikwenzele isimanga. Namhlanje ngibonga uNkulunkulu izwe lonke lizwa futhi ngiyaxolisa kuyena makuthi khona abathunukalayo njengalesi sikhathi abangadlile kodwa babona imali kumbukiso bhanyabhanya. Kodwa ngizothi izinsizwa zakithi bodadewethu nabafowethu kukuthi uyakholelwa noma ukholelwa kukuthi uyangena noma ungeni. Ngikhulume ngama product ami lezi insizwa zathi mapholoba into yokuqala esizoyenza sizowatesta kuthini ithini esinenkinga kashukela ithini esinenkinga yesifo lesekuthiwa silapheki ithini esinenkinga yecancer mayifike lunga lama product lithina
sizobuya sokubonga. Into yokuqala yenzakalile uyazi mfowethu ngeke nginigagule njengoba ngishilo wathi ngeke ngigagule futhi kubucayi ngoba nabantu abasebalazweni. Kodwa ngizosho ngithi uNkulunkulu makakubusisa kuphinda phinde ngoba ukubusiseka kwakho uyophinde futhi mina kungibusisa ngoba uyokhumbula ukuthi lo mfule engibeke kuwona abantu noma lo mfule engibeke wena kuwo ukwenzeleni. Awekho amazwi amaningi engingawasho kubantu. Uyofunda kwezakho uyokholelwa uyongakholelwa. Ngomhla ka-24 safunga ngiyagomela eDurban Station Sasol Garage ilanga yobe ngisuka khona nabantu sibheke emfuleni wezethembiso noma wesithembiso lesi owaphuma usiphethe ngalesi sakhe isandla. So ngizothi ke uzusize ngaleli langa uwenze sure ukuthi induku le ngikhuluma ngayo iyakuthinta before ugoduka ekhaya ngoba kunoyedwa kulaba bhema bawu4 engimthintile wasefonelwa ukuthi Mr. Sorenso siyaxolisa ngesikwenze kuwe on Monday ibuyani nize kithi neteam yakho mabefika bacelwa amadoda athile ukuthi hayi sicela nje ningayilinge niyise enkantolo lento imali yenu yakuphela u7 days singayifakile bayadla manje nami ngiyadla umuntu olandela kakhulu indaba uyabazi labantu abasanda ukukhokhelwa uhulumeni njengoba sikhuluma njengamanje ngena ke Google ungene kuphi ungene kuphi check ngidla kahle badla kahle ngenxa ukuthi balalela ikhwela likaNkulunkulu elithi ishindlovu ngayisidudla selihlaziya ngokwethu kethi kodwa intuthani yongena ekhaleni yoyithatha ibeke phansi mungabazi umuntu ngoba ubulawa umono othile noma ngoba ungesenalo ithemba kodwa ziqoqe ngelinye ilanga uzwe ikhwela likaNkulunkulu likhuluma nawe akukho ongasehlelanga thina kuningi kodwa njengamanje sibonga uNkulunkulu ngokuthi athi asikuphimisele ngomlomo kuyabasiza abanye abantu abakholeliwe kuthina ungalingeke uze kumina ungakholelwa ngoba uyobuyela ekhaya nokungakholelwa kwakho kodwa makusukela kuwe ngqo ukuthatha isinqumo sokukholelwa ukuthi uNkulunkulu engayithatha into engelutho ayenze utho nawe uyohleka kanje kodwa ilanga oyohleka ngalo nami futhi ngiyobe ngihleka isidina ke ngengilosi esibani senkazimolo ikukhonzile ukuncona isho kwenzeka into encane kangakanani ingakho ngithi noma umuphi umuntu ozothinta inamba ka079 0453 446 eze azi ukuthi uma lengilosi yala ekhaya isimenzele okuhle kumgomo nje into engafihliwe ukuthi buye uzobonga isho kuthiwa ngabe ubonga ngemali yenkomishi noma kuthiwa ubonga ngepletshana noma ubonga ngozukwa as long as ukhombisa ukuappreciate ongangamandla akho abaye behamba nami ke ngomhla ka24 kuyo lenyanga kaSeptember sibheke emfuleni wezethembiso bayobuya bonke besho ukuthi mapholoba khonto sizwayo khonto sibonile khona amandla akithi khona izinto eziqaqekayo khona izinto ezidlulayo khona into eziphumayo ngizothi idlozi uyathembela noma uyakholelwa kulo uzophumelela awuthembele kulo ukholelwa uNkulunkulu kuphela uzophumelela ngikulumbanisa kanjani lokhu mina ngisebenzisa imvelo ngifuna abantu abakholelwa kakhulu kwimvelo noma yini imvelo ekhaya ube nehlahla noma ube nenkukhwana noma ube nani into eyimvelo hayi into esiyakha thina noma yakhiwa abathile abaphiwe ingqondo eswabulukile noma ehlakaniphe ngenhla kwabathile usuku kumhla ka24 kuSeptember ngizothi nje ngomusa kaNkulunkulu izinto zonke ziyenzeka uma ungakhohliwe izimpande zakho nesibeletho owavundla kuso ngizofundisa ukuthenga ama double bed uthengela umzali wakho wakuzala esaphefumula manje uyomthengela itshe elibiza imali ye double bed ngizothi qikelela ukutusa nokuncoma umphefumulo wakulethe emhlabeni usekhona manje ukhumbule ukuthi kuyisikweletu ukuthi awumhlonipha ngesekhona ngcono umhloniphe ngasekho ngizothi kwabangalitholanga ithuba lokwenza kahle kubazali babo zisekhona ihluthulelo zokubenza bekhumbule ukuthi kwakwamandla noma kwakukulutheka kwempilo noma kwengqondo njengamanje nekulungela ukubahlonipha ukuthathe nje imali yenkomishi engaka ucakula isizulu kini masigayiwe noma wena usigaye sinuka igceke lonke bese uqhabula kancane bese ubeka lapho
akudingeki uzoshaye kakhulu bathi odokotela iapple nje waliluma uphisana usuku usuzokwenza konke lokho okudinga ama-vitamin. Nalana ke sizothi mawungakhumbula imvelo, ukhumbule ukuthi uzalwa obani, ukhumbule ukuthi impande zakho yithini, kulula impumelelo ikuwe. Kodwa konke kuqala ekutheni sikuhlambulule lapha emfuleni wemfihlakalo. 079 0453 446 bhalisa kusakhanya bese ngithi insizwa zakithi uNkulunkulu anibusise ngeningenzele kona kukhulu. Ngifuna ke ukuphetha ngokuthi South Africa ngomkhonilanga ngeke ngisho ukuthi liphi kodwa ngicela uncike kakhulu kusiya Viva TV1 uphinde futhi uncike kakhulu pagini lika MC PHOLOBAS ubheke lento yokuthi umapholoba mayenze kahle kubantu bayaqhubeka bambonga. Khona nje kuthi uzobe ngilethela inkomo kungekudala ungumlaphi wendabuko esisebenza naye ngokuyikhandla nokuyimisela owenze kahle emsebenzini wakhe bamncoma useyabuya ke manje uzobonga. Kodwa niyothuka isimanga ngoba akazili ukuzobonga kuphela amakhamera nemibuzo lengimnika yona. Uzobonga nento enhle engithema ngimbulelwa. Ngase ngimxoxela ngathi insizwa yakithi umdala kumina ubaba. Kodwa mangase wenza u1 no2 no3 ungaziboni imanga emsebenzini wakho. Kwenzekile uzobeletha inkomo kumina. Ngenxa ukuthi bekukhulume lengilo scheme yathi thiphisa lo muntu. Baningi ke abanye abaseseduze kwami nasebehambela kude kwami abanezinto saphinde ngiyakusho lokho ngenxa ukuthi balilalela ikhwela lalengilosi. Inkinga ibisebhodleleni ke okwengane encane ezalwa isikhathi esingakashayi. Ngiqashukile manje. Ngimi ngazo zombili. Ngifuna ukusiza umuntu ozimisele ngokusizeka. Othi mina mapholoba angikakholelwa kuwe noma kulento oyiphiwe noma kulabantu abakuwe akahlala ekhaya. Othi usuyinyanga yini? Ngimphendulile ngathi cha. Wathi umthandazi ngathi cha. Umprofiti ngathi cha. Kodwa bonke laba abanama-question anjalo hlala ekhaya ungayilingi ukusondela eduze kwami useza nongabazana. Mina ngiyinto eyodwa nje. Ngiyisipho sikaNkulunkulu esizoguqula izimpilo zabantu. Usungangiqamba ukuthi ngumsindisi emva kokusinda kuleso simo sakho. Noma ngiyisipho esisebenzayo, noma ngiyinhlanhla, noma kuyoka ngayo ukuthi ungibisa ngaliphi igama emva kokuba sekukhona okuthile nawo sekwenzeke kuwo. Bonga kakhulu eNingizimu Afrika njengamanje ngiyoqalaza nje ukuthi uKhisimusi ufika nini sibone ukuthi lapha einganeni zethu kuhamba kanjani. Bathi niyabona ukuthi konakele kakhulu indlela eyisimanga. Yabona nje makhulunywa ngento ezintsafo. Siyabona.